yile mengibona wena usunabantu manje basebenza ngenhliziyo wena. Usunabantu abasebenza ngenhliziyo ubani lo othi I miss you. Ubani lo usebenza ngenhliziyo uayanda waphi lo othi wena I miss you. Ngikhuluma nawe baba kaMambala. Ubani lo ayanda omsebenza ngenhliziyo. Ngabe usuzokhipha ngeqiniso. Ziwu-2 izinto ozozikhipha namhlanje. Uzokhipha iqiniso, ukhiphe nalento oyifaka emlomeni. Uyo ayanda lo usakufundisa ukuqubha wena ekseni. Uqale nini ukuqubha wena ekseni? Ubani lo othi I miss you. Ubani lo othi I miss you. Usuyashona manje kaMambala. Uyaqhubha wena unabantu manje abakusendela unabantu abakusendela ama-message bethi I miss you. Ungethi silima baba kaMambala. Uzolikhipha iqiniso ngicela ukuthi ungisize nje ngento eyodwa empilweni yami. Ungisize ngento eyodwa ukuthi ungitshele iqiniso. Kwenzakalani la? Kwenzakalani la? Mama ngikhuluma nawe manje yazi uzobona. Ngikhuluma nawe ngicela ukuthi uphendule. Uzobuya nawe uyakhona. Okusalayo uzobuya ngithi uzobuya.